Sanibonani khala maphupho makuthi umusha like habe sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section ngesichitho izichitho ke ziningi zihlukahlukene baningi nje bakhuluma ngazo kuma comment so ngithi ke ake ngihlanganise la zonke ngizobe sengenza amanye ama video ke ngicacisa uma ukuthi umusha ngicela usubscribe ku YouTube usifollow ku TikTok isichitho nje sokuqala kunesichitho samadlozi if ungalaleli idlozi lakho kube isichitho sangaphansi leso sichitho esidalwa ukuthi ke ifulala nomfazi womuntu noma ke indoda yomuntu kanti yenze uhlaka lwangaphansi bese kuba nesichitho segazi isichitho segazi kuyadependa mhla uzalwa umama wakho ukuthi wenza kanjani wena abanye ke sokuthi umuntu siyakwazi sonke lokhu ukuthi ingane uyayiteta kube ukuthi ke iyayikakela kube ke nesichitho seziqu zoboya kenzeka ke ube nephunga elibi nje elinuka kuwena ukudaliwe nje nawe uzobona ukuthi cha mina nje isichitho ke leso nje isichitho seziqu zoboya isichitho sezinduna siyasazi sonke isichitho esidalwa ukulalwa nomuntu oshonelwe wangageza kanti ke uma ushonelwe umuntu wesilisa wesifazane kumele ugezwe yabo uma nje unilala lo muntu angaze gezwe isichitho esikhulu leso isichitho esidalwa ukukhipha isisu wangageza abanye ke thola umuntu ukhipha isisu noma ushwele ngalo kodwa akagezi yabo kanti ke zonke lezi zichitho azilashwa ngokufana kanjalo njengoba nazo ngishilo ukuthi azifani so bengicela ukuthi mawukuthi khona isichitho odinga ukuthi ke ulashwe sona ungibhalele inbox ngizokunikeza inamba kamkhulu zokusiza ezokusiza ukuthi ke ukhiphe isichitho kunesichitho esidinga ukuthi uyofakwa emanzini kunesichitho esidinga imbiza kunesichitho esidinga ubugqume kunesichitho esidinga ukuthi ugeze nje yabo so ngicela ungu-WhatsApp ngizokudlulisela kumkhulu uzokusiza ke ngokukhipha isichitho ukuthi uzosikhipha kanjani yabo nesale kahle